Sanibonani family, thank you so much for clicking on this video. Waze wafika la, welcome eSkillBright Empowerment. Mina igama lami ngu-Miss Gumede. One of ama-tutors la eSkillBright Empowerment afundisa i-fashion. So ngizonithatha nginibeke-ke engubeni yakho yokuqala. So le video it's specifically for umuntu othi mina ngaze ngithunge before and ngiyafisa ukwazi ukuthi nje ngiqalaphi ngenze njani and ngiyasaba but nayi-ke ivideo izokusiza. Okay, sizothunga ingubo yethu yokuqala ke la. Okay, le engizoyithunga la usayizi wengane. Nawe if ufuna ungathunga usayizi wengane noma uthathe lama measurements uwenze awakho uyiqale wena. For example, mesithi umqala laphaya ama measurement esizowadinga, mesithi umqala ungakhona ukuthi uthathe wena umqala wakho kule measurement engiyifakile mina la yengane. Wena uzothatha i-measurement yakho, uthatha nje i-tape measure yakho, okay, measuring tape yakho or tape measure. Lena iwu-60 inches, inamba enkulu lezi, inamba encane. Inamba enkulu ama-inches, inamba encane ama-centimeters. Okay, mina yami iwu-120 inches, of which means ukuthi iwu-2 times the normal size. Okay, lawa amanye amafishane awu-60 inches, amade awu-120 inches ngoba ubona la. Okay, ungathenga noma yiphi, noma u-60 inch noma u-120, it's up to you. Okay, then ke next thing ngizodinga irula lami. If ungenalo le rula leli ungakhathazeki, uzokwazi ukuthi udwebe i-curve yakho ngomsizi, wenze sure ukuthi unomsizi nerubber, uzokwazi ukuthi mawubona ngathi itshekile uzokwazi ukuthi urubber uphinde uqale phansi. Okay, if ungenalo don't worry. If ufuna ukulithenga usaqoqelela nje amathuluzi akho okuthunga, you can buy this, lo simbiza ngo-French curve, ukhona esitolo sey'ndwangu. Okay, khona esitolo sey'ndwangu lo. Then ke sino L square ruler wakho. If ungenawo L square ruler it's okay, ungamsebenzisa u-30 cm. Angithi uyaqala ijeni yakho yokuthunga. Okay, ungamsebenzisa u-30 cm ruler wakho. If ufuna ukumthenga lo L square wakho, ukhona esitolo sey'ndwangu, ukhona ema-hardware. Okay, then ke sineskero sakho sendwangu, sinendwangu, sinochoki. Okay, lo ungasebenzisa ke uchoki nje lo wasesikoleni wasebhodini noma uthenge u-tailor's chalk. Ngicabanga ukuthi awuqede ngisho 10 rand or 20 rand if I'm not mistaken, u-tailor's chalk. Okay, it's up to you ke ukuthi imuphi uchoki ozozwana nawo, because lo omncane oyicwephe abanye abawuthandi, for example nami nje angiwuthandi, ngisebenzisa lo. Okay, lo ngisebenzisa kahle, so sengijwayele ukusebenzisa lo. But if ufila like ufuna uzama nalo tailor's chalk, ungawuthenga uzame, mhlawumbe uzohambisana nawo. If uthanda ukusebenza ngawo, then ke uzoqhubeka from there. If ubona ukuthi this is not for me, then ke uthenge uchoki lo wayebhodi wesikole. Okay, then ke uzodinga ama measurements akho. Ama measurement esizowadinga sizothi okay, before sithinte ama measurement laphayana asithinte niqala ama parts esinawo. Ngicela ukusondeza ukuze uzokwazi noku-screenshota. Okay, ama parts esinawo laphaya. Okay, so ingubo yakho yokuqala, ama parts esinawo kwi-dress, i-top sine-bottom, i-top isingenhla, i-bottom isingezansi. Okay, before nje size kuma measurements kumele wazi lokhu, just ukuthi uzokwazi ukuthi okay, mesiqeda la ku-neckline yini elandelayo. Okay, ama-sleeves, i-bodice nani nanokuthi iy'nhlobo zama-necklines, iy'nhlobo zama-sleeves. Kuma-sleeves khona iy'nhlobo zakhona, ama-necklines or lapha emqaleni khona iy'nhlobo zakhona. Thola ukuthi khona u-round neck, khona u-v-neck, khona u-square neck, kanjalo. Okay, depending on design ofuna ukuthi uyikhiphe kwingubo yakho, right? Then ube nama-sleeves of which imkhono. Okay, imkhono yakho khona i-basic sleeve le eqondile nje oyaziyo, khona u-flare, khona u-bubble sleeve, kanjalo. Okay, ahlukahlukene ngama-design awo. Khona i-bodice. Okay, i-bodice, masikhuluma i-bodice sikhuluma nge-top. Okay, sikhuluma ngesingaphambili nesingemumva. Okay, se-top yakho la uxhuma khona o-sleeve nayo yonke into. Okay, uyenza kwi-bodice. Okay, i-basic bodice yakho, right? Then sinama-darts. Ama-darts ke mesikhuluma ngama-darts sisuke sikhuluma ngalento esuke siyifaka laphaya. Umubona ingubo engathi incinziwe ndawo thizeni, or into engubeni muyibuka engathi ulayini, kusuke kwama-darts lawa. Ama-darts awanika ama-darts ukuthi ingubo inamathele emzimbeni noma ihlala ithi du emzimbeni nje, ingabi
ingabi isikhuqa, okay. Alright, then ke ahlukene nawo ama-darts, khona i-waist dart, ama-waist darts khona shoulder dart, khona princess dart, kanjalo depending nakhona estylini. Lana ngithintile kuma-darts ukuthi ama-darts akho siwasebenzisela ukuthi ingubo yakho ikwazi ukuthi ihlale emzimbeni. Siyaphinda futhi siwasebenzisa ama-darts akho uma sifuna ukwenza istyler esithile, okay. But ke endleleni yethu yokuthunga uzokwazi ukuthi yonke leyo nto uyifunde. Ngizocela ukuthi uciphize laphana usubscribe uzokwazi ukuthi ngisho ngifaka ama-video uzokwazi nawe ukuthi waziseke noma ube khona ube part of lawo ma-video lawo ma-class, okay. Ngiyacela nje uciphize laphana u-like just to support, okay. Then ke sino-zip la ku-zip ingubo yakho i-top ungayifaka u-zip ungangayifaka u-zip, okay. Excuse me, it's up to you. So uyawufaka u-zip noma awufaki, it's up to you, okay. If ungekufaka u-zip then ke laphana kwi-neckline or emqaleni kumele sithi ukuvula ukuze ikwazi ukuthi ingene ekhanda lengane noma ekhanda lomuntu osuke umthungele without ukuthi ibe nenkinga, okay. Because uzipho kusuke kwenzekala lokho ukuthi ukwazi ukuthi into ingene emzimbeni without inkinga. So if singeke ufaka uzipho vele fanele sivule lapha emqaleni ukuze mase sigqoka ingasinikezi inkinga, okay. So ke naphezulu I forgot to mention here ukuthi sina i-lining, okay. Sine lining, right. Siphinde sibe nento esibiza nge-interfacing part. Uzobona ke lapha nama sisenza ini ama-necklines, okay, nama-sleeve noma ku-armhole. Leyo nto isuke isiza ukuthini ingaphakathi lengubo, okay. For example lana ngizosebenzisa the same material for ini ikwenza i-lining yami just to show you ukuthi kwenzakala kanjani. But esitolo ungacela ukuthi bakutshengise i-lining, okay, ngokuhlukana kwawo. Then ke uzoyichoosela ukuthi whatever material ozobe uyithengile uzoyisebenzisa leyo lining, okay. So yeah, so it's up to you. Then ke sibe ne-bottom or isingezansi ke kuyisiketi sethu laphayana sinama-pocket futhi, okay. Ma-pocket akho ke it's optional, ungawafaka depending ukuthi ingubo oyithungayo injani, okay. For example let's wethunga namhlanje ngesifaka ama-pocket, okay, because it's just a simple basic dress ozokwazi na ukuthi uyithunge just ukuthi ube naloyo mdlandla wokuqhubeka ukuthanda ukuthunga, ube nentshisekelo yokuthunga, okay. So sizoqala ke na ama-measurements sizodinga i-neck yakho okumqala, uthatha i-tape measure yakho uyaqala nje around umqala wakho then udivide up ngo-4, okay. For example mina ngisebenzisa ama-measurements engane ena-10 years then ngithe 12 umqala wakhe u-12 ngawudivide ngo-4 ngathola ubani u-3. Ngathi shoulder to shoulder simdingayo okuwamahlombe usuke ehlombe laka left uye ehlombe laka right ngemuva la ukuhlangana khona ingalo nehlombe lakho khona ithambo elilapho, okay. Lapho kozoqala khona uphinde ugcine khona kwa left, from left to right. Leyo distance leyo engane na 10 years u13 then ngadivide ngo2 kwaphuma u6.5. Kwabo ubust wami laphana or uchest esifubeni. Masikhuluma ngobust noma ichest sikhuluma ngesifuba, okay, noma le ndawo engamabele, okay. Then udivide ngo4 for ingane ena 10 years it's 30 divided by 4 sithola ubani u7.5. Siye laphana ku waist to shoulder to waist noma u-half length wethu, okay, shoulder to waist okay. La sisuka kuphi, sisuka ehlombe siya kuphi okhala, okay, u13 for umntwana wami. Then ke siye laphana ku waist ukhalo, okay, simdivide ngo4 lu27 ukhalo lomntwana una 10 then sidivide ngo4 ngathola ubani u6.8, right. Uyayikala njalo lapha. If ufuna ukuthi ukusebenzisa i-measurement yakho whatever measurement ozoyisebenzisana nakhona uzolokhu udivide, lapho udivide khona ngo2 udivide ngo2, lapho udivide khona ngo4 udivide ngo4 nakhona kukhethelekile ukuthi ingane noma umuntu omdala, okay. Alright, then ke siya kuphi laphana ku-armhole okuvuleka kwekhwapha sidivide ngo2. Ukala nje ukuvuleka kwekhwapha lakho around then ke uthi for 10 years u12 divided by 2 ngathola ubani u6. Armhole wami okay lo besiwenza, right. Then waist to above knee lapho sosesikala ini ubude besiketi or ubude besingezansi, right. Isiketi lesi sengubo, okay. So ubude baso ngathi +2 lo +2 or 1 ogoqa laphana masesithunga, okay, usuphetha. So ube u14 ngathi +2 kwabo ubani u16. So wakho mhlawumbe uzoba u23 uthi +2 kuphuma ubani kuphuma u26.
Alright, so up to you lokho, sorry, kuphuma u25. So up to you ukuthi usebenzisa usize umuntu omdala noma usebenzisa usize umuntu omncane noma usebenzise lo size obona la. It's up to you, okay? So yeah, let's start njengamanje astarted. Okay, so nginendwangu yami lana. Ngasebenzisa noma yipi ke indwangu. Ukukhipha lona ke ngicela ukupha nje itip, ngizodana nje ngikupha ama tip as we go. Okay, muyithenga le indwangu enje, le indwangu esibiza ngama wax, normally is cheap ko Thekwini ko Goli or indawo le edayisa izinto in bulk. Okay, just check there. Lona u 5.5 inches, but ngizosebenzisa indwangu encane because ngenzela umntwana. Okay, alright, then ke ukususa le phepha le ususa ngeayina. Okay, uyayiayina le phepha le, then ke liyaxebuka, right? Lizosala libe nento sticky, but just make sure ukuthi ulokhu ayina noma ungabeka i-newspaper udane nje uayine kule ndawo sticky kuzoyeka kuba sticky, then iwash into yakho ibe right. Okay, so ke njengamanje sizongena ekusikeni. Sesikhulumile ngama measurements, sesikhulumile ngama thuluzi esizowadinga, sesizongena ekusikeni njengamanje indwangu yethu. Okay, okay family, sesingenile ke esigabeni sokusika. Na i-material yami or fabric yami lekade u5.5 ngasika imeter. Okay, ngisike imeter layo, then ke nali ngaphandle nali ngaphakathi mina ngizoyigoqa in such a way ukuthi ingaphakathi libuka mina la ngizoqala ukusebenzela khona. Okay, tape measure yami ngizoyigaxa emqaleni ngoba sengizoyisebenzisa. Irula lami leli ngizolidinga, irula lami naleli ngizolidinga. French curve, low tail, French curve, low tail, L square. Okay, alright, then ke kube ama measurements. Okay, lana indlela ogoqa ngayo uzolawulwa yini, uzolawulwa the biggest measurement. Okay, or body parts enkulu kunawo wonke. Lami ngibuka sesidividile, ngichecka lapha ku bust. Okay, ubust la esifubeni su 7.5 isifuba sesithe divided by 4 ngoba su 30 esami, then ngathi divided by 4. Okay, sathola 7.5. Lo 7.5 fike. Okay, noma unganikeza i-allowance nje ka1 mhlawumbe uthi 8.5 noma 9 ukuze nje kunganciphizeki kakhulu or kungacindezeleki kakhulu. Okay, ngoba sisazo add i-allowance noma sisazofaka indawo la sizothunga khona. Okay, alright, then ke check futhi. Okay, alright. Okay, then ke sizosuka la phezulu ngilungise nje laqondane. Alright, sengiyigoqile ke indwangu yami, ngichecke nje noma 9 inches. Okay, to avoid ophisa abasalayo. Okay, okay, kulungile noma singasangciphizanga kakhulu, masingasasondezanga kakhulu. Okay, so la phezulu ke sinento ekanje. Okay, kuyabonakala ikhamera. Okay, kuyabonakala. Right, la phezulu lento lesibiza ngo salvage. Okay, siyayikhipha ke mesithunga le. Okay, asithungi nayo. So edwebeni kwethu ama measurement sizoqala ngaphansi kwalo salvage wethu. Ungawukhipha usike nje endwangeni ukuthi uqale ukudweba usika indwangu yakho ubususukile, noma udwebe ngaphansi kwawo ukuze masususika kube ukuthi nawo uyasuka. Okay, and then ke sizoqalela la. Right, lana ubani u-shoulder line wethu. Right, u-shoulder line wethu uyakhumbula lapha namesidonsa ama measurements ethu ukuthi u-shoulder to shoulder sithe divided by 2. Okay, suka ehlombe elilodwa uya kwelinye. Okay, ngemumva la okuhlangana khona ingalo yakho nehlombe, lelo thambo nje lelo ile la uqala khona ukuqala. Okay, so laphayana u-shoulder to shoulder wethu ubani, mesibuka shoulder to shoulder sithole u13 sa divide ngo2 kwaphuma u6.5, uyena 6.5 ike ezosuka ngaye la. Okay, size la 6.5. Right, then ke uneck wethu ubani okumqala u12 sa divide ngo4. Okay, phathi ngikala umntwana ngithola u12 ngathi divided by 4 ngathola u3.
Okay, u3 wami ngizosuka lana khona phakathi nendawo ngishone le la isigoqe khona la le ndawo ke siyibiza ngo-on-fold. Okay, siyibiza ngo-on-fold, right? La futhi kube ubani u-center front. U-on-fold uyezwa igama fold sukugoqa. Okay, usika la ugoqwe khona on-fold, uzolizwa lelo gama as siqhubeka ngendlela yethu yokuthunga. Okay, ulibambe nje, khona amagama kozodwa uwafunda ufunda izinto ezintsha kuyo yonke ivideo. Okay, so nakho okusha u-on-fold la usuke kufoldwe khona kuthiwa cut on-fold. Into uyazi uzobeka kanje, uzokhatha uzoyifolda kanje ifabric yakho bese uyabeka ipattern yakho ngabe siqala lapho ukusika. Okay, sidweba lapho sisike lapho. Lento engiyenza lana-ke lo mdwebe engiwenza la ungakhona ukuthi udwebe ipattern lakho udwebe ku-brown curve. Okay, noma wenze indwangili, it's up to you. Okay, so laphayana siphume ngobani ngo-3, sithole u3 sesizophuma ngaye umqala wethu, then sizokwehla ngobani, sizokwehla ngo-3. Okay, Tomdala wehla ngo-3, ngo-3.5 kuya ku-4. Okay, depending ukuthi wenza style sini, right? 3.5 kuya ku-4, ngehla nango-4.5, it's up to you, it's okay. Alright, then after that ke sesiyenzile i-curve. Uyabona ukuthi ngenze njani la? Angazi noma ubone kahle yini, but athi ngisondeze uzokwazi ukuthi ubone. Okay, so la i-curve lami la siphume khona ngo-3 sashona le, ngaphuma ezansi ngo-3 ngehlile ngobani ngo-3. La wena ungehla ngobani, ungehla ngo-3.5, ungehla ngo-4. Okay, especially if into yakho ingenazipho ngemuva, uzokwazi ukuthi uvuleleke intamo yakho ikwazi ukuthi ikhanda lakho lingene. Okay, ungehla laphana ngo-4, right? So depending nge-style esuke sisenza ngaleso sikhathi uyehla nje impela, mhlawumbe ugcina ko-7. Okay, ugcina ku-6, ugcina ku-7 depending style ofuna ukusenza la emabeleni. Okay, ukuthi ufuna kuvele cleavage noma cha, noma kuhambele lapha phezulu. So kusuke sesikhuluma ngani, ngama necklines, types of necklines. Okay ke sibuyele la kwi-neckline yethu. Okay, senze u-round neck la. Okay, so if bengisebenzisa na irula bengizoconnecta le point la ka-3 la nala, ngibeke kanje bese ngihambisa kanje. Ngithi uyabona ukuthi the same thing ebeziyenzeka ngerula yenzekile ngikhathi ngihamba ngani, freehand ngesandla. Okay, of which means ukuthi nawe ekhaya ungakhona ukuthi ukhululeke wenze ngani, ngesandla. Okay, laphaya sibuyele kuphi-ke, sibuyele laphaya esiphume khona ngehlombe, sizokwehla ngo-0.5 mekuwumntwana, 1 inch mekuwumuntu omdala, 0.5 mekuwumntwana, 1 inch mekuwumuntu omdala. Senzelani-ke laphana, alikho ihlombe eliqondile. Okay, so alikho ihlombe eliqondile, senza ukuthi ingubo yakho ihlale kahle laphana ehlombe ingaqhuthi. Okay, so ingakho sehla ngaloyo 0.5 noma ngo-1 inch, 0.5 mekuyingane, 1 inch mekuwumuntu omdala. Okay, so sinento kanjena njengamanje, right? Sesizosuka-ke lana sishone ezansi ngobani, shoulder to waist. Okay, shoulder to waist, remember saying lena shoulder line wethu angithi shoulder to waist. Shoulder to waist wami ubani, mengichecka lapha shoulder to waist u-13, suka laphana ehlombe siya kuphi, siya okhalo u-13. Okay, nangu ya u-13 wami. Alright, nangu u-13 wami. Nakuwe mntu omdala ungakwazi ukuthi usuke laphana ehlombe lakho nge-tape measure, udlulise ebeleni, uhambe ngaphezulu kwebele. Okay, udlulise la ebeleni, uhambe ngaphezulu kwebele uziyogcina kuphi lapho okhalo. Ukhalo lwakho-ke la i-natural waist. Mesikhuluma nge-natural waist sikhuluma laphana lapho okubekwa khona la ukhalo lakho ufike ngathi liyafaca kakhona. Okay, not la kubeka khona ibhlukwe but la phezulu ngathi ukhalo lakho liyafaca kakhona. Okay, then ke ileyo measurement ke siyifunayo, leyo waist leyo. Okay, lolo khalo lolo, hayi lolo lwebhlukwe but lolo lungaphezulwana kwebhlukwe, lelo ke silisebenzisayo la.
Alright, then the next thing esizoyenza-ke sesiphumile ngokhalo laphayana from shoulder ehlombe to okhalo. Sesifunani-ke njengamanje ukuvuleka kwekhwapha esikubiza ngani nge-armhole yethu. Ukuvuleka kwekhwapha esikubiza nge-armhole yethu ku-number 6 laphayana. So ngithole u-12 ngathi divided by 2 ngathola ubani u-6. Okay, sengizosuka-ke la kade ngehla khona ngo-0.5 ngizokwehla ngobani? Ngizokwehla ngo-6 inches. Okay, ngo-6 inches. Leyo ndawo isizoba yini? Isizoba u-chest line, u-chest noma u-bust 1. Okay, u-chest noma u-bust line 1. La sofaka khona-ke njengamanje le measurement ekade siyithatha ngikhathi uqala around, okay, amabele akho around isifuba, iback ne-front. Okay, ila uzofaka khona lawo measurement esiwadivide ngo-4. Okay, then-ke esifubeni oku-chest divided by 4 se-30 divided by 4. So measurement akho uzowafaka la divided by 4 sathola ubani u-7.5. 7.5 7.5. Okay, nangu 7.5 la, right? Then ke size la okhalo kwi-waist yethu. Waist yethu ubani u-27 divided by 4 sathola u-6.8. 6.8 wethu. Okay, nangu u-6.8. Alright, then sibuyele-ke laphana kwi-neck, sorry, sibuyele lapha kwi-armhole. Okay, sizokwenza u-straight line nje, straight line osuka la kuphela khona ihlombe, oqala khona ihlombe siya la isiphume khona sishone ezansi. Okay, ngo-6. Okay, then ke usunento ekanje, right? Mase usunento ekanjena sizoza futhi la sizofuna u-midpoint noma iphakathi nendawo. Sifuna u-midpoint ka-6 noma iphakathi nendawo okubani? Oku-3. So whatever izobe la, for example mekukhona u-10 la, wena uzofuna iphakathi nendawo lika-10 okubani? Oku-5. Uphinde uthi ngqi kanje. Then after that la ngizongena ngo-0.5, umuntu omdala ungena ngo-1 inch, ingane ungena ngo-0.5. Okay, la sosuka nje la phakathi nendawo, then uzongena ngobani? Uzongena ngo-0.5 enganeni 1 inch umuntu omdala. Okay, ila sokusebenza khona i-curve. Yakhumbula ukuthi sike senze i-curve, namanje sizophinde senze ini? I-curve. Okay, i-curve yethu esizoyenza izogcina la. Okay, enye into engizocela ukuthi uyazi-ke nge-curve yakho, if ungasebenzisi irula lakho or even if usebenzisa irula lakho, okay, la phakathi nendawo, okay, la kule ndawo le ngizocela ukuthi usilante kanje i-tape measure yakho, usilante ngayo. Okay, uphume ngo-1 inch. Umuntu omdala noma ingane uphume ngo-1 inch, uyasilanta la. You can even make u-straight line kanje usuka la uya la. Okay, or u-diagonal line wakho usuka kanje. Okay, uline osilantile usuka la uya la, uphume ngobani? Ngo-1 inch. Le nto isuke ilekelela ukuthi the time wenza i-curve ungayezansi kakhulu, but uhambe ngayo i-curve, ingayilahli le shape or ingayilahli le pattern. Okay, masenza ngesandla uzosuka la uzothinta la nge-curve yakho, size la. Ngitsho yabona ukuthi iyagayida lento, uzosuka la uye la. Yayibona i-guideline, usuya kuphi? Usuya la. Okay, nakhiya uzogcina kuphi? La. Muza lana-ke ushaya ezansi laphaya, nakhiya. Okay, sinento kanje. Same thing ebizoyenzeka uma usebenzisa ini? Irula. Okay, I hope kuyabonakala. Okay, then next thing esizoyenza-ke sizothatha irula lethu with a straight line siye laphaya kule point kade siphume ngayo lapha. Sizosuka kule point le esiphume ngayo la ku-bust line wethu, u-waist wethu okuwukhalo, u-bust line okuyisifuba. Okay, siya-connecta lama point omabili nakhuya, yabo, sinento kanje. Okay, then ke ngizocela ukuthi si-ede u-0.5 wokuthunga. Sizo-eda u-0.5 wokuthunga
okay, we-allowance yokuthunga noma i-seam allowance. Okay, allowance yokuthunga u-0.5 la uzothunga khona. Okay, ile ndawo ila uzothunga khona ukuze ungadli le measurement usuke uyenze la. Okay, ukale umntwana ebese wenza ama-measurement noma uyiqale wena wenza ama-measurement mekwe yakho usayizi ungawusebenzisa no-1 inch i-allowance yokuthunga. Okay, just to give yourself leyo allowance leyo ukuthi ungacindezeleki into yakho. Okay, nakho ya njengamanje-ke sizosika. Okay, okay, siboneni-ke nakhuya dress yomntwana ithopu. Okay, so nawe eyakho ithopu izoba kanje. Okay, ithopu yakho izoba kanje. Normally-ke ithopu sike sakhuluma ngento esibiza ngama-darts. Okay, i-dart-ke ile khona into eyenziwayo la ebanjwa nje la kancane iphinde ibanjwe la kancane kwenzela ukuthi umzimba igarment yakho noma ingubo yakho inamathele umzimba wakho ibambe nje kahle. Okay, lena-ke ingubo yomntwana, right? Nanokuthi ingubo yomuntu oqalayo ukuthunga. Ngifuna ukuthi ibe easy as possible so that uzokwazi ukuthola amandla nawe uphinde uqhubeke uphinde ufuna ukwazi okunye ngoba usuyenzile into yakho yaphumelela yokuqala. Okay, angifuni ukuxina ngento eyinzima, right? Okay, then-ke on our second project sizobe sesifaka ama-darts. Okay, whatever project sobe siyenze leyo top sizoyifaka ama-darts. Okay, ukuze uzobona ukuthi nawe ama-darts wenza kanjani siwazi ukuthi okay kusikwa kanje. Then next step, sengiya-eda-ke manje i-dart yini i-dart ngenze njani bengithunga i-darts kanjalo kanjalo. Okay, then-ke i-front yami le. Okay, i-front yami ingaphambili le ye-top yami. Then-ke njengamanje ngizosika ingemumva. Ngike ngakhuluma-ke ngani nge-lining. Ngike ngakhuluma nge-lining, ngizosebenzisa mina yona le material nginitshengisa ukuthi i-lining isenze njani ngayo, but wena usuyothenga i-material or i-fabric ye-lining noma usebenzise yona le ozobusika kuyona isingaphandle sakho. Okay, nesingaphakathi ungasisika ngayo ngoba sisenze njani or usenze njani usafunda. Okay, alright-ke asike sike njengamanje ngicela ukuthi sike ebembili lo. Okay, nengemuva lizoba mbili representing ini i-lining. Okay, i-lining noma ngizomsika ekugcineni asiqhubekeni nge-back. Okay, back yethu izofana ne-front. Ngeke siwufake uzip ngeke nginixine ngama-darts, ngeke nginixine ngozip ngoba ingubo yakho yokuqala ngifuna uthola amandla. Ngifuna nje uthola amandla ukuthi uyenze i-project yakho yokuqala iphumelele uqhubeke kwesibili. Ufuna ukwazi ukuthi okay manje usufaka kanjani uzip, seyenzeka kanjani manje indaba ye-dart, uyabona? So ngifuna ukuthi ugaine leso stamina, angifuni ukuxina ngento eyinzima. Nengane misencane idliswa izinto ezi-liquid kuqala then ngokukhula kwayo ifake ama-solid. So nawe kanjalo ngizocela nje ukucathulisa kanjalo. Okay, so njengamanje la sizokwenzani? Sizokwenza isingemuva. Isingemuva sakho normally mesisuka lapho ubonela ukuthi sehle ngobani ngo-3. Normally kwehliwa ngo-1 noma ngo-1.5 depending ukuthi wenza ini. Okay, but la sizokwehla ngani? Sizokwehla ngaye u-3. Okay, kuzolingana ingemuva nengaphambili, right? Kwamanje it's your first dress, ungawarish about anything from here. Sizobe nje siclimber on the next step, on the next step. Okay, okay, sizotrace nje ifront yethu siyitrace.
Okay, then ke neck yethu sizoyidropha go 0.5. Okay, sizoza la, akushintshi lutho la. Okay, ngoba ngaphambili ashintshanga. If kuthiwa ngaphambili sishintshile, ngemuva uyashintsha. Okay, if ungeke uzufaka uzipho kumuntu omdala uzoqhelisa ngobani? Uzoqhelisa ngo-1, emntwaneni uqhelise ngo-0.5 nango-1 ungaqhelisa. Okay, laphana usuqhelisa kwi-neck uzokhipha nje u-0.5 noma u-1 uphinde ukhiphe wehle ngobani? Ngo-1 noma ngobani? Ngo-0.5. Okay, then ke siyasika. Uthatha isigaphambili sakho, hlanganisa amahlombe la, make sure ukuthi ayalingana. Okay, alright, sizophuma la. Chicken fruity. Okay, siyaqhubeka-ke siyasika. Okay, then ke front yami iphi sangakwenza ukuthi lokhu kube i-front lokhu kube i-back. Okay, idrophe ngaphambili, i-neck yakho ithi ukhuphuka ngemuva, same thing. Okay, it's up to you. Okay, kanje. Alright, okay, so izoba inge-front yethu lena, kuzoba i-back yethu le. Okay, noma vice versa, it's up to you. Okay, then after this ke sizokwenzani? Sizokwenza i-lining. If unayo material e-lining ungasebenzisa yona. If ungenayo or it's your first time, make sure ukuthi nale ungakhona ukuthi uyisebenzise. Okay, so into esizoyenza ke manje, so thi lama piece la uzophinde futhi wasike. Okay, uzobeka kanje ama piece akho, uyasika manje ngithi uzosika i-front yakho ne-back. Okay, piece la front, i-piece i-back, ebese ke ama-piece akho kumele ebe u4. Okay, awu2 awe-lining ngaphakathi, awu2 awangaphandle. Okay, asenze njalo ke. Okay fam, so njengamanje ke ama-piece ethu asewu4. Okay, 2 front 2 back. Okay, la even if usika i-lining yakho uzosika kanjalo 2 front 2 back. Okay, nje la ngwaphenduka kwezele ngaphakathi i-lining front ne-back, la buka ngaphandle i-front ne-back ngaphandle. Okay, alright, so nayi i-lining yakho, nayi i-back yakho, sorry, nayi isingaphezulu. Okay, la kuzobonakala khona, then la ingaphakathi lengubo yakho. Okay fam, so ukushona le u16. Okay, ubude beskirt sami. Remember ukuthi asiqali la ku-selvage but siqala ngaphansi kwakhe ngoba vele sizomkhipha. Okay, so 16 wami uzoqala la, shone ezansi, hayi la kodwa la ngaphansi, sishone kuphi? Ezansi. Okay, 16 nangu. Okay, ngimqalile yonke le ndawo 16. Then ukuya ngapha indwangu yami ngiyigoqile u81, 27 times 3 u81. You can even say times 2 depending ukuthi ufuna ukuthi ithothane kangakanani. Okay, you can say times 3, you can say times 2. Okay, alright, then ke ubude bami ke ngiyigoqile indwangu. Okay, so ubude bami 81 wami uya le. Okay, indwangu yami ngiyigoqile, ukuvuleka kwayo u81, then ubude besiketi somntwana besiketi sengubo
su 16, okay? Eyakho mhlawumbe ingubo ingaba ubani, ingaba u-23 or bani ishaye lapha emaqakaleni, depending ukuthi ufuna ukuthi ibe yinde kangakanani, okay? That is up to you. So njengamanje sizosika lana-ke, then sisobe sesinaso isiketi, sisobe sesinayo i-top, okay? Okay family, njengamanje-ke nasi isiketi sethu, angithi? Right? Engizoyenza manje ingaphakathi leli, ingaphandle leli. Ngizogoqa, uyakhumbula leya 2 esiwu-ede lapha. Siyawusebenzisa-ke manje, okay? Siyawusebenzisa manje. Suzohamba ngawo-ke la. Uzoshaya right through, okay? Siyaphetha lapha phansi. Uzongena emshinini, uzophetha kanjalo, ungene emshinini, okay? Ngizokwenza bese siyabuya sizokwenza u-step 2 wesiketi sethu. Okay, njengamanje-ke sesiphethile la, okay? Ngingenile emshinini esaphetha kwaze kwafika egcineni laphaya, kuphela khona indwangu yami. Alright, then next thing ngizocela ukuthi uthathe ukotini nenalithi yakho, okay? Ukotini, inalithi yakho, wenze sure ukuthi inalithi yakho iyalingana ne-waist yakho, okay? I-waist yakho le esigcine siyikalile laphaya kuma-measurements ethu sayidivide ngo-4, but-ke uzothatha le engadividwanga. Mengibuka laphana ku-waist khona u-27 divided by 4 kwaphuma u-6.8. Mina ngizosebenzisa u-27 exactly, okay? Iwona engifuna ukuthi lokotini wami ulingane nayo, okay? So ngiyakala before ngiyibophe, uyayikala, okay? Ufaka ikotini wakho enalithini, uyakala, okay? Nangu 27 wami laphana, okay? Alright, then-ke you are ready. Mase usukalile u-27 waphuma, uzobe usuthatha inalithi yakho-ke, uthatha isiketi sakho la phezulu, uyaqala, uyafaka kanje, uyatshutsha kuze kuyofika ekugcineni kule material yakho engaka, okay? Kule fabric yakho engaka kumele kugcine kuze kunele kuphi, kuze kunele konke la, okay? Lama-gathers akho. So ngizokwenza njena-ke ukufake konke, yonke le material yakho le, yonke le, okay? Izongena la, lo kotini lo ulingana nani? Ulingana nokhalo, okay? Lo kotini ulingana nokhalo, right? Khalo lwakho, okay? Ngiyenza ngoze ngiphumelele, okay? Then ngibuye sizobuka kahle ukuthi senze ini. Okay, so njengamanje-ke sengifakile i-fabric yami la kwinalithi yami, kukotini wami, okay? Ngifakile. Njengamanje-ke ngizoyi-spacer out kanje, okay? Sesiyifinceze kahle, okay? Until izifike la, cause la le thread yethu la, noma ukotini wethu ulingana nani? Ulingana ne-waist yethu, okay? Ne-waist yethu, okay? Sizohlanganisa la, but-ke sizohlanganisa mase sihlanganisa kwi-top yethu, okay? Uma-ke silungise, ngifuna nibone ukuthi lento ima kanjani, okay? Uma-ke sesixhuma, okay? I hope kuyabonakala. Ngithi uyabona ukuthi isiyinhle kanjani, isinalawo ma-wave lawo, okay? Azo-create-eka kahle masesesixhumile.
Okay, nayi top, okay? Sizoyiqhumela kanje, okay? Ngithi uyabona ukuthi iyaphuma ingubo, okay? Alright-ke, lo sombeka eceleni okwamanje. Next, sizosebenza ngama-top ethu. Remember ukuthi ingaphambili inama-piece awu-2, i-back inama-piece awu-2. Okay family, njengamanje-ke sizohlanganisa, okay? Sohlanganisa ama-pieces, sihlanganisa i-lining bese kuhlanganisa nale fabric ezoba ingaphandle le-dress yethu, okay? Le kuzoba i-lining, le kuzoba i-fabric le ngaphandle kwe-dress yethu. Remember kune-front ne-back, okay? Soqale sisebenze nge-front, okay? Sizothatha lo piece ozoba i-lining yakho, then ke lo piece ozoba yini ingaphandle le-dress yakho kuzobonakala khona. Uzobaqamelisa kanje bebukane ingaphandle nengaphandle le-fabric yakho, okay? Uqamelise kanje kuqondane, okay? Kuthi mase kuqondene-ke, right? Soshaya la, sishaye la phezulu, sishaye la nala yonke indawo, okay? Nala uphinde uzoshaya la ekhwapheni, ushaye la kuhlangana khona ihlombe, ushaye la emqaleni ihlombe nala ekhwapheni, okay? I-back yodwa njalo le, i-back ne-back, i-back i-fabric lezobe ingaphandle ne-lining, okay? Nengaphakathi layo, i-back, i-front ezobe ingaphandle ne-lining yayo, okay? Siyenza-ke. Okay fam, njengamanje-ke sesishayile lana, la emahlombe, emqaleni, emahlombe nasekhwapheni, okay? Sihambe ngo-straight line, sihamba ngo-zigzag ukuze kunga-fray or ingacosuki i-material, okay? Nala fanele uhambe yonke indawo mase uqedile igarment yakho, uhambe ngayo yonke indawo ngo-straight stitch wakho, okay? Sorry, ngo-zigzag noma u-overlock, okay? Sesiyaphendula-ke, ngiyaphendula, okay? Into emi kanje, okay? Uthi ukuthinta nge-ayina, right? Naku uphisi wami wokuqala, wesibili sengiwenzile nawo as well, okay? Nanku nje, then ke sohlanganisa la emacopheni, okay? Remember, angithi mina ngisebenzise ungadideki, mina ngisebenzise le material le, okay? Ukwenza ini nayo i-lining nayo i-material ezobe ingaphandle, okay? Kungakudidi-ke lokho. Ngicela ukuthi njengamanje okay, ngizodweba ilokhuzana ingaphakathi nengaphandle, okay? Ngizobhala ukuthi L for la kwi-lining khona, then ngibhale u-front noma i-back la ungiyiphandle khona, okay? Athi ngenze njalo ukuze ungadideki, because wena khona la uzosebenzisa khona i-lining, okay? Engaphakathi, for example, la mekuyi-lining yami ingaphakathi, la ingaphandle lami, la i-lining yami, la ingaphandle lami, okay? Athi ngidwebe masinyana ukuze ningadideki, okay? La kuzoba i-lining khona ngizobhala u-L, la kuzobe kuyingaphandle, mekuyingaphandle le-back ngizobhala u-B for i-back, mekuyingaphandle le-front ngizobhala u-F for front, okay? Shuthi wena la kubhala khona ukuthi L la uzofaka khona i-lining yakho, okay? Uyazi ukuthi okay, la ubhale khona u-L ingaphakathi, la ubhale khona u-B noma u-F, u-back or i-front ingaphandle, la kuzovela khona ingubo yethu mase sesiqedile, okay? Athi-ke ngiyimakhe ngo-chalk wethu. Okay, ngiyathemba ukuthi kuyabonakala, nangu-B we-back, nangu u-F we-front, okay? Then u-L for lining okuyingaphakathi, u-L for i-lining okuyingaphakathi. Okay, then ke ngizothatha u-B okungaphandle, i-front, i-back yami ingaphandle layo, ne-front yami ingaphandle layo, lizobukana, okay? Into wena ezobuka wena yini? I-lining, okay? Into ezobuka ngakuwe, i-lining, right? Ingaphakathi le top yakho, okay? Then next thing ozoyenza uzoqondanisa la
emacopheni la kwi-shoulder uzohamba ngomshini wakho straight, noma uma uthunga ngesandla uzohamba ngokotini wesandla. Okay, ngikoti nenalithi laphayana, ukoti nenalithi yesandla, nala as well emacopheni la eceleni ushaya ngenalithi yakho ngokotini. Uma uthunga ngesandla noma ushaya ngomshini straight line, ushaya ngomshini straight line ngapha. Okay, remember i-lining le ingaphakathi, ingaphandle ilele la ngaphansi. Okay, alright, asenzeni njalo ke. Okay family, njengamanje-ke sesishayile la. Okay, sashaya la, sazigzetha u-straight line, sazigzetha. Okay, sashaya la, sashaya la. Okay, nala izansi ngizigzethile. Okay, ukuze i-material yami ngalokhu ifreya or ingalokhu icozuka. Okay, alright, so next thing esizoyenza sizophendula lo. Angithi uyakhumbula ukuthi la sithe kuno-L khona la kuyi-lining khona, then sizophendula ngaphandle. Okay, nayo i-top yethu. Okay, next thing-ke sifaka isiketi lesi besisenzile ekuqaleni. Okay, esisenze sasibeka eceleni. Okay, kuphi la okunenalithi yethu khona? Okay, nayo inalithi yethu, right? Okay, kumele sitholeke la uqala khona isiketi nala sigcina khona, la kuvuleke ngakhona sizomisa kanje. Okay, yonke into sizoyenzela ngaphakathi. Okay, sizomisa kanjena. Okay, sizofuna isenta yale sketi, sizofuna isenta yale sketi. Mase siyitholile isenta yesketi, usenta front wakhona la kuvuleke ngakhona soyise emuva. Okay, sohlanganisa emuva la kuvuleke ngakhona. Okay, mugoqa in half kanje, isenta yakho ileli ichopho elingapha. Uzothi uthatha isikero sakho-ke senza into esiyibiza ngokunotsha, siyanotsha. Okay, suke sisika kancane lapho senzela ukuthi sibone la esenza khona umaka, ukunotsha igama elisha lelo lifundayo futhi. Okay, so la sinotshe khona sizoshiya kanjena. Okay, kumele ubone la unotshe khona. Okay, ngiyabona la okuyiphakathi nendawo lami la ngenze khona umaka ukuthi la yiphakathi nendawo. Then ngizoza kwi-front yami. Okay, ngizofuna usenta we-front. Center we-front ngiwuthola kanjani-ke? Ngithatha amahlombe ami. Okay, umphetho wami ngiwubukisa ngapha waka left nowaka right uyabukana. Okay, then la ngizobamba kanje ngehle njalo. This is usenta wami. Okay, usenta wami lo, noma ulinganise ukalekise ngala emphethweni yakho leseceleni. Okay, la kuhlangana khona i-back ne-front uzothintisa lapho. Okay, i-front yami or isenta yami ilapha, nala futhi uzophinde unotshe, N-O-T-C-H, notch. Okay, ababhala amanothi bhala phansi amanothi. Unotshe usuke umaka or usuke wenza ukala ngokusika. Okay, usuke ukala umaka ngokusika, right? Okay, then ke nakho uyabona sinotshe khona ifront isiketi sethu, nala sinotshe khona ifront i-top yethu. Okay, sesizovula kanje. Okay, siye laphana efront la sinotshe khona ifront yethu. Okay, ngasebenzisa no-chalk menguthi awuboni la onotshe khona. Okay, so njengamanje sizohlanganisa ingaphambili le-top. Okay, or ingaphandle le-top la kuzobonakala khona ingubo yakho umuntu mase igqokile, nengaphandle lesiketi sakho lizobukana. Okay, buka kahle ukuthi ngenze njani. Ingaphakathi nendawo nengaphakathi nendawo, ingaphandle nengaphandle. Okay, simecha leyo nto njengamanje. Okay, nakho la iphakathi nendawo lesiketi, na iphakathi nendawo lani le top ngizobe sengibeka kanje. Okay, ngobe sengifaka upin wami.
pin wami ngizowufaka la, ngiphinde ngizofaka upin wami. Okay, nangemuva ngicela ukuthi uyithole isenta yangemuva. Okay, uyithole isenta yangemuva. Okay, into ezokulawula ukotini lo ufakile ozokulungisa nje ama-pleat kanje. Okay, ngithi uyabo kotini lo ufakile, ngithi ukotini esiwufakile esitshitshe ngawo le sketi sethu ulingana ne waist yethu ye top. Okay, ugcinise la. Alright, wenze sure ukuthi siyanele isketi sakho yonke indawo. Sigcine la ngemuva, nangemuva uyithole usenta wengemuva. Okay, alright, then ke uyangena emshinini uzobe usushaya yonke le ndawo, nami ngizobe sengishaya yonke le ndawo. Okay, wenze sure ukuthi ama-pleat akho ke mahle athothene kahle. Udani walungisa nje, walungisa ufaka ama-pin, walungise ukuze mase ushaya emshinini ushaye kuzothula ukuthi do i-pleat lakho libe lihle. Okay, wenze sure ukuthi naphambili i-pleat lakho agcwele kahle, udani walungisa nje. Okay, ebese ke uyangena emshinini. Alright, asenzeni ke mase siqedile ungena emshinini sesifake kahle isketi sethu ne-top, then ke sobe sesivala la emuva. Okay, emva kwalokho sobe sesiqedile, kodwa ke asenzeni njengamanje sizofaka i-top esketini. Okay, osofaka isketi kwi-top yethu, siyaxhuma njengamanje, then ke we come back. Okay, alright family, njengamanje ke sesihlanganisile la. Okay, sihambe la sazogcina la emuva with the straight line sashaya ngomshini wethu. Okay, sigcine la. Lana ke ngathi ungazushiye noma u-0.5 0.5, angithi uyabona la kule opening la. Okay, ngathi ungazushiye nje u-0.5 semuva la, ushiye u-0.5 0.5 la, esimeni sokuthini, esimeni sokuthi sibe nayo indawo yokuhlanganisa ngemumva. Okay, so njengamanje sizohlanganisa nje la ngemumva. Okay, siqale la sishiye khona ama 0.5 sishone ezansi. Okay, sizogcina kuphi? Sizogcina la. Okay, uzoshaya nje with a straight line. Okay, la sizogcina kuphi? La. Okay, senze njalo ke. Okay family, njengamanje ke sesishayile la. Okay, ngishayile with the straight line la nga overlocka. Okay, then ke buyisele ngaphandle. Okay, nayi ke ingubo yethu. Okay, nakuya ingubo yakho yokuqala. Okay, engenazip, engenama sleeves ngenxa yokuthi nje kumele ujwayele. Okay, ungaphela amandla cause ngoba esishile eqaleni ukuthi ezinye izinto mhlawumbe ungabuka uzip, ubuke imkhono, ubone ukuthi Nkosi yami ngizofikela ubani laphaya. But ingubo esimple kanje iyakukhuthaza cause ayinazipho, ayinamadathi, ayinama sleeves, but still inhle ingubo yomntwana nawe ungazenzela. Okay, so yeah, nayi ingubo yethu. Please do like and subscribe. Okay, if ufuna amaklasi sinawo amaklasi ka-online 150, sinawo ayi-informal, sinawo awe-men's wear, sinawo women's wear, sinawo awe-impahla zabantwana, sinawo awe-impahla zamasonto. Okay, nama-organizations. So if ufuna ukusijoyina kulama klasi online ungangithinta nje ku 071 170 1975.